Gogo, ngisahamba. Ulibangisephi? Ngisaya esibhedlela. Ayibo mzukulu kungani utshela mina kodwa. Mele phela ubike kumfazi wakho. Manganjalo phela mfana wami uzolimala. Futhi wena imali, awukukhulume naye lo mfana. Awumenze nje mntana amaqonde nje. Phela lo kade engane izolo lo. Awuzama ukumfundisa ukuthi kumele abike phela kumfazi wakhe. Yeah. Cha. Ngizomazisa. Ayibo ubekwa yini la? Ayilutho. Oh, uzovalelisa manje kumfazi wakho. Ukutshalile Monica. Ngiyaxolisa. Kukhona ufuna ukusho? Ngiyaxolisa kakhulu. Ayi, othi nginishiye mina. Auntie, Kodwa ingane uyiphatha kanje, ayibo noma khona mhlawumbe okuthile ufuna ukumtshela kona okubalekile. Ayi ngeke othi ngiphume endabeni zeni mina, yabo? Angithi Monica? ngisahamba. Ayibo, ima. Yazi ngazili ukuthi uzokhohlwa. Izoqoqoba inkankani. Nkankani? Phela ngambophela ifindwana khona la ukhalweni ibizwa ngenkankani. Futhi ke wena ngeke uzukwazi ukuphuma la ekhaya ungakayiqaqa ukwazi lokho. Asameni sonke, wozani bo? Wozani. Hlala. Wema, kodwa simtetela kanjani ihambe ngakayiqaqi kankani? Kodwa iqaqewona nje izolo ebusuku. Ngempela. Ingabe kubhlungile eqolo? Hawu kodwa kwenzeka kanjani lokho? Ukuthi nikhohlwe nje amasiko ethu. Kulungile. Awumqaqeke inkankani iqala manje ukuthi uphume la ekhaya uyangizwa? Ayibo kanti ayephi amanye amalungu omndeni bakithi? Abanye mabahambile baye emsebenzini. U-Alkha ke yena ukhona. Alkha sisi? Alkha sisi. Wasabo. Nangoke. Waza Vinkrad. Mqaqi kakane ekhalweni. Ayibo. Ayibo, kungani uzelana ngichaza ukuthi khona okudingayo bengizokulethela kona. Ngingakwenzela itiye? Sangakhuluma. Yebo. Kwenze njani? Ayibo mntanami ungathuki nje. Awungitshele lokho. Kunomcimbi la ekhaya kusasa ngithi. Manje ngabe wena ukhathazwa yilokho ungakhathazeki nje enhlobo. Sesiwenze wonke amalungelo. Lalela bakithi. Ungaqala ungilinde nje ngiqeda ukukhuluma mase uyakhathazeka ngalezi zinto okhathazeka ngazo. Yebo. Buka. Kunomcimbi la ekhaya kusasa. Futhi kubuqala benyanga entsha, kubuqala namhlanje ebusuku. Manje angisho phela manje Sithando. Ngisho ukuthi phela ithandani lezi ezintsha akumele ukuthi isondelanwe ngalobusuku. Ilokho ke nje mina bengizama ukuchazela kona. Hayibo kunjalo. Ayinkosi yami sowenze njani? Bakithi awuya kuloko ukuthi onkosi yami yonke into izokwenakala la. Kuzomela ukuthi sibazise laba bobabili uyabona? Uwena kozomela ubatshele. Hayi Nkosi. Mina yebo. Kodwa mina manje ke awusho ongitshela ukuthi usabani. Uvinkrad akazalwa yini wena ngithi indodana yakho. Uwena kozomela ukuthi umtshele. Mina ngizowenza into ngizocela uVijay akhulume naye. Kodwa akekho ekhaya. Nobhuti mawani akekho ekhaya.
Asiceleni umalumnani wakho khulume naye zonke inkinga zethu zophela ya. Sithandwa, unanu uyena ongitshele konke lokhu, ingakho phela ngize kuwe mina ngizokutshela. Uyabona masiyekela unanu ukuthi enze lento le. Uzolokho ebaxoxela indaba eziningi nje. Asamba, Siyapi? sithandwa kodwa kungani uyiphatha kanjeni? Buka. Awuyeke lento yakho bakithi okubomva kwezinye. Uyabona? Ake nje ube umuntu ohamba phambili ezintweni. Uyangizwa singisine kwena? Asambeke. Hey, woza la. Kwenze njani? Awubakithi awuyeke ukusaba nje. Awuyeke ukusaba, awudle na ushukela. Bese uyaqala uyasebenza. Asamba. Uzizwa kahle ngithi uyaphila? Yazi mina ngahle. Ay akuyilutho ubusuku benyanga entsha nje. Okay? Futhi ke lobu busuku lobu bubalekile kakhulu. Mhlambe. Ngichaza ukuthi mina ngikholela kulezo zinto. Yini enikholela kuzona? So, Pho ke pho Mutshele Sithando. Mutshele phela lokhu kade ungitshela khona lapha yayizansi. yebo. Mina ayibo ikhona into engishilo yini? Ayibo, mutshele lokho ongitshele kona lapha ezansi angithi ungizisela ukuzomtshela ukuthize wena. Shono. Yebo ngisho ukuthi kuyafana inyanga entsha manje nina nobabili mfanele niqaphele. uchaza ukuthini? Ngichaza ukuthi chaza ukuthini? Mzukulu, phela sesiqalile inyanga entsha. Manje kuzomela ukuthi usheshe uyolala ukuze phela wena ungeke uzuphazamiseke nje yabo izinto ezokuphazamisa umqondo. Awugogo ungayenzela nje lonto. Sithando. Ngisho ukuthi ilokho phela sifuna ukukutshela kona, hamba usheshe ulale ukuze ngeke uphazamise emqondweni. Inyanga entsha lokho nje. Indaba nina nistressa ngale munenje. Ngoba akaze nangitshela ngayo. Hawu bese ukhuluma kanjani kodwa nawe lento eqaleni? Ngobani? Mzukulu, awuphuthume phela usheshise ukuqeda ukufunda lezi zinto zakho ungayilimaza amehlo, ungathinteki nje ekhanda. Uyangizwa usingithini? Utshele noMonica nisheshe nilale, uyezwa ke? Yebo. Ma, gogo. Nilana. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169.